uNkulunkulu akakulonde ngama kupastor oningi ithangeli nyofleke ngathi ngaphila uphusha uphumelele sibheka udaba lomaphupho inamba ayisebenzise uma ngomlandelo le channel kuphela kusona ekseni ka-50 kuma calls not WhatsApp not ama SMS sibheka uSipho Sihle Potwana uthi molweni pastor cela ukubuza opinion ndiyiphethe isesandleni. Oh, she was holding a bat that was on her hands or hand. Holding a bat, it's a positive dream, positive sign. Nagisingakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma opinion asikusho ukuthi kwabanye inyoni iyangena ezidalweni, inyoni ngaba uphawu lesidalwa, inyoni ngaba uphawu lomuntu, inyoni ngaba uphawu lwezinto ezinhle. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha inyoni uphawu luhluma uyiphethe lushinhlanhla ukuchuma nokubusiswa ngenzuzo noma impumelelo. uDaniel 2:38 ey'ndaweni zonke lapho abantwana babantu behlezi khona izilwane zasendlini izinyoni zezulu uzinikele esandleni sakho wenza ubake ubuse phezu kwazo zonke wena uyikhanda legolide. uDeuteronomy 14:11 ningadla kuzo zonke izinyoni ezihlambulukileyo. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha inyoni kuyaba uphawu luhluma uyiphethe osuke likhomba ukuthi ungalindeli ukubusiswa ngengane maduze. Hezekiel 31:6 zonke izinyoni zezulu zakha amagatsha emagatsheni awo zonke izilwane zasendle zizalele ngaphansi kwezigatsha zawo. So kusho ukuthi kuyenzeka uphupha uphethe inyoni kanti umuntu ozobusiswa ngengane ozokhulelwa azale ingane noma uzothola ingane. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha inyoni kuba uphawu luhluma uyiphethe osuke komunye umuntu likhomba ukufumana noma olungasho ukuthi lo muntu usanda kufumana umlingani oqotho omkhathalele futhi amthandayo. Futhi lingavela ngoba unomuntu manje omtholile ongaba oqotho omkhathalelayo futhi omthandayo noma uzomthola lo muntu maduzeke ozofika beqotho kuwe umthande umkhathalele futhi. Isihlabelelo sezihlabelelo 2:14 ijuba lami elisemfadweni yamadalwa nasekusithekeni kwenziwa mangibona ubuso bakho ngezwi lakho ngoba ke izwi lakho limnandi nobuso bakho buhle. Kanti isihlabelelo seyihlabelelo 6:9 kepha ijuba lami opheleleyo wami munye nje ungoyedwa kunina ongokhethiweyo wakhe owamzalayo amantombazana ayambona athi yobusisiwe amakhosikazi nezancinza bayamdumisa. 4, futhi uma uphupha inyoni kungaba uphawu luhluma uyiphethe olubuye lukhomba ukuthi ungalindela indaba ezibalulekile ozozizwa ezizofika kuwe kungekudala. uJob 12:7 kepha-ke mawubuze izilwane ziyakukufundisa nezinyoni zezulu ziyakukutshela. uMshumayeli 10:20 ungayiqalekisi inkosi nasemicabangweni yakho, ungabathuka abacebileyo nasemakablweni akho nasekameleni lakho lokulala ngokuba inyoni yezulu liyakuhambisa izwi. Inyoni yezulu liyakuhambisa izwi namaphiko kuyakuyilanda indaba. 5, ngokwesintu-ke uma uphupha inyoni kungaba uphawu luhluma uyiphethe komunye umuntu lokhu kungakhomba nje ukuthi ngenzeka idlozi lalowo muntu lo linaye njengamanje noma lihleli naye noma lihleli kuye.
ikakhulukazi lo muntu lo uma ngokuthi ukhona sanja kukulungisa okuhambisana nesidalwa sakhe noma ledlozi lakhe, noma lo muntu usanda kwamukela imimoya, usanda kwamukela idlozi, usanda kuphakamisa into eyisidalwa sakhe, bese yibona le nyoni sehlelela kuye iphethe. Yabona, siyabonga kakhulu-ke besibheka la ukuphupha uphethe inyoni ngesandla. Be blessed.